Namhlanje sila endaweni yaseThokoza eMhlathini. Ngihamba naye ubhuti. Sawubona bhuti wami. Ninjani namhlanje? Ngiyaphila. Ngisacela ubingelela abantu-ke ekhaya uphinde ubachazele ukuthi la sizokwenzani. Yini esihlanganisa abantu abangaka-ke namhlanje? Babukele emakhaya siyabingelela nabo bonke abalandeli bepage lalensizwa yakwaNtuli. Cha ke la esize ngakho sila emzini wakwaDlamini singaba kwaMasondo. Size nje ngokuthi ngoba sakhetha imbali la ekhaya saqala ke amalungiselelo nengxoxo zonke ukuthi sigcine siyithatha. Manje ke namhlanje okwenzakalayo sizokwembesa singaba kwaMasondo bese futhi ke kuba nomkhehlo. Yilokho nje singakho namhlanje. Kwasho ukuthi ke bona bebe nohlelo futhi ebelukhona lokuthi ingane yabo bacela ukuqala bayemulise bese ke uqhubeka zonke ezinye izinto. So njengamanje nje kade kusenziwa umemulo la ngaphakathi ngathi sebeqedileke mangibuka sekuzothi ke emva kwalapho bese besitshela ke mase be right bese siyangena ke ngohlelo lwakhona sombesa emva kwalokho bese kuqhubeka konke okuningi. Yebo, siyabonga kakhulu.